Siyakhuleka emakhosini, siyabaphatha kuzo zonke iy'ngelosi ezihlambulukile enazalwa nizembethe. Ngiyingane yamakhehla ozalo lukaDonga likaMavuso, ngiyingane kaNtshosho. Namhlanje bantwana bakamoya, bantwana besithunywa, besizocela ukuthi sikhulume ngesihloko sesibili kwezintathu ngaphansi kwesiqa sesihloko esithi uphahla. Namhlanje ngizocela ukuba sikhulume ngesibongo. Ukuthi wena ukuze uqale ukuphahla ingabe uphaphatha kuphi? Isiphi isibongo ekumele usiphakamise phezu kwesimo sempilo yakho? Isiphi isibongo esiphila kuwe ekuyise sokhanyisela izinto zakho? Isiphi isibongo kumele usiphakamise ukuze abantu abakwembethe bakwazi ukuphakama? Isibongo siyinsika yakho. Isibongo sitshengisa imvelaphi yakho ukuthi wena njengoba ungumntwana wakamoya ikahle kahle uphaphatha ngakuliphi uhlangothi. Isibongo esizokunikeza umhlahlandlela wokuthi ingabe labantu obambethe bazophakama kanjani. Besithunywa ukuze uhlunge ukuthi isiphi isibongo ekumele usiphakamise phezu kwesimo sempilo yakho, isiphi isibongo salabantu obambethe ukuze isiphiwo sakho sizokwazi ukulontuzana ukuphakama. Kwamele sihlunge sazi ukuthi wena wazalwa kanjani. Kwamele sibheke uzalo lwakho ukuthi ngabe wena watholakala emshadweni, abazali bakho bashadile, bashada umshado wesintu lapho khona umama okuzele wathelwa ngenyongo, wafakwa esibayeni sala ekhaya, samazisa kuyimpungu ukuthi nangu uMasibanibani usengenile ngaphakathi kwekhaya ukuzokwandisa umndeni. Wagcagca ngokuphelele, waba wazenza zonke iy'mfanelo ezazilindeleke ukuba azenze koyise. Noma ingabe wena wazalelwa ekhaya, abazali bakho noma umama wakho akazange apheleliswe. Asike sithi ubaba okuzalayo wawakhipha amalobolo kodwa akazange amqedele umama okuzalayo. Wena-ke isiphi isibongo ekumele usiphakamise phezu kwesimo sempilo yakho? Ingabe wena uphaphathaphi? Lalela, edlozini noma kwelakamoya kakutshelekiswana. Uma umzali wakho engazange aze apheleliswe, wena wingane yomalume. Uma umzali wakho engazange azathelwe ngenyongo, wena wingane yomalume. Isizinda sakho njengomlanjwana sikomalume. Uma uphahla uzophakamisa isibongo sikamama okuzalayo, bese uphakamisa isibongo sikagogo ozala umama. Awukwazi ukuphakamisa izinto zakoyise ekubeni uyise okuzalayo angazange azamphalelise unina. Okubalulekile mntana umoya kumele wazi ukuthi kwelabadala kwelamathongo isibongo sakonina sinamandla kakhulu, sikwazi ukuvula iminyango evalekile, sikwazi ukuqaqa iy'bopho. Kunye ekumele sikuqaphelisise ukuthi uma ubaba okuzalayo ehlawulile waletha inhlawulo, usuke ezohlawulela icala alenzile lokuthi yena ukwazile ukudabula isibaya sendoda wawumithisa unina okuzalayo. Usuke engahlawuleli ukuthi wena ufuna ukuthi uphakamise isibongo sakho. Cha cha cha. Usuke ehlawulela icala alenzile. Inhlawulo kayisho ukuthi wena sekumele uphaphathe koyise, uphakamise isibongo sikayise wakho ekubeni engazange akulungisele. Uma ungumlanjwana nayi indlela ongayilandelela uma uphahla. Ngizokwenza isibonelo. Ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngiyaphaphatha, ngishaya isandla phezu kwesinye. Ngibiza izingelozi ezihlambulukile zakomama. Bese uma ukhetha ukusebenzisa isibongo, usho isibongo sikamama okuzalayo. Ngiyacela ukuba nihlanganyele nami kule ndawo. Ngibiza iy'ngelozi ezihlambulukile zakomama kamama, ebese usho isibongo sikagogo. ozala umama. Ngiyaphaphatha, ngiyacela ukuba nihlanganyele nami kule ndawo. Yimina bese usho igama lakho ozalwa bese usho isibongo sikamama okuzalayo. Uma ukuthi khona ophathiswe kona wena wazalwa wembethe amandla okukhanyisela abantwana baMvelinqangi ngaphansi komthunzi welanga, uyobe usuyabalula ukuba ngicela ukuba zonke iy'ngelosi ezihlambulukile engizaziyo nengazazi ziphakame phezu kwesimo sempilo yami zihlanganyele nami kule ndawo. Angazi noma ngiyacaciseka yini. Uma usuqedile-ke ukusho ukuthi usukhulekile, usuzobika oze ngakho, usuzosho ukuthi yimina, usho igama lakho, ngizalwa, usho umzali wakho. Makhosi. Namhlanje ngiphakama ngizobika noma ngizocela noma ngizobonga. Bantwana besithunywa, ake sithi-ke abazali bakho bashadile, wena watholakala emshadweni la khona umzali wakho apheleliswa khona, wathelwa ngenyongo, wagcagca, waba wangeniswa esibayeni, wathulwa kuzo zonke iy'mpunga zaphakathi kwekhaya lakoyise. Nayi-ke indlela wena ozophaphatha ngayo noma ozophahla ngayo. Ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngiyaphaphatha ngishaya isandla phezu kwesinye, ngibiza zonke iy'ngelozi ey'hlambulukile zakomama. Ngicela ukuba zihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke iy'ngelosi ey'hlambulukile zakomama kamama, ngisacela ukuba zihlangane kum nami kule ndawo. Ngibiza zonke iy'ngelozi zakobaba ongizalayo ezihlambulukile, ngisacela ukuba zihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke iy'ngelosi zakobaba kababa ezihlambulukile, ngisacela ukuba zihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke iy'ngelosi ezihlambulukile engizaziyo nengingazazi, ngisacela ukuba zihlangane nami kule ndawo, ziphakame zingembathe. Yimina, usho igama lakho. Ngizalwa bese usho igama likamamakho eliphelele negama likababa wakho nesibongo abasiphakamisayo. Angithi wena wazalelwa emshadweni. Moya bantwana besithunywa, usuphahlile-ke. Inkulumo yakho yafika ekugcineni. Uvala kanjani-ke ukuphahla kwakho? Wenze njani uma usuqedile ukuphahla? Nasi-ke isibonelo ongake usisebenzise uma usuqedile ukuphahla. Ngiyacela ukuba zonke iy'dalwa engizaziyo nengazazi, engingazibizanga nengingahlangananga nazo namhlanje, nezihambele kude nami, namhlanje ngiyacela ukuba ningaqumbi ngiqalekise. Ngikhulekela ukukhanya, makukhanye kube mhlophe njengezihlabathi zolwandle, mabudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Camagu, siyathobeka. Bantwana bamoya, bantwana baMvelinqangi, ngiyathobeka. Ngishaya isandla esinye phezu kwesinye, ngiyathobeka kakhulu. Please like, subscribe and comment. Please, please subscribe. Kunzima ukuqala kodwa nginethemba, ngiyakholelwa kuMvelinqangi ukuba uzosibusisa isikhasi lethu leli likhule, sikwazi ukukhulisana nokunikezana umhlahlandlela esimeni sikamoya nasesimeni somsebenzi wesithunywa. Ngiyaphaphatha, ngiyathobeka, kwande bantwana bakamoya.